i-protection order mfowethu uyasifakela i-protection order ikunika ukuthi umuntu uzidistance from wena ungani nokuthi ngiyini ngizombhebha kanjani uma ethi angiqhele kuyena shothi ubhebha iy'febe zakho phela ematshwaleni ingakho ungasangithinti ubhebha iy'febe zakho angisho ukuthi qhela mina ngithi asilungise izinto ubheke usikhulise iy'ngane zethu kahle wangisusa lesikhothi wangiletha la emjondolo uthi ufuna ukuzonginakekela sibe umndeni wafika emjondolo wamithisa 4 wey'ngane enecici kanje 4. Siyakubingelela mbukeli wohlelo silungisa umjolo. Uma ukuthi uyaqala ukuba khona la ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe, awulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Gama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN. Mengabe siqala nje siqala ngomkhuleko amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe nesikhami somjolo ke. Uyazi ukuthi nawe mhlawumbe uneyinkinga ezisinto umjolo ungas-emaila njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa to join as a member, ungakhohlwa futhi ukupressa nanku thanks lapha eceleni. Ayi kulate ake sihambe siyobona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani zithini mase siyalungisa lapho kumele silungise khona sibangene. Sanibonani, igama lami ngiwuNomalanga akwaSokhanyile. Ngibhalele le TV show ngokuthi ingilekelele ngilungise inkinga eziphakathi kwami nomkhwenyana wakwami. Siyakubingelela mbukeli wohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual ungizwile ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mengabe siqala kuhlelo ngiyakukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is Umjolo UMJOLO. By doing so uyazi ukuthi ke usibeke ube nokuthi uthole 50% off whenever ubetha lapha kwa EasyBet. Eceleni kwami kunomfowethu esinaye sokhuluma naye njengamanje sazi kabanzi ngaye kanjalo ke nempilo yakhe when it comes to kwezothando. Mntaka baba njani futhi ngiyaphila wemfethu grand ngiqede kanjani ngingazithukizeleli phela mntaba benginikeza isikhathi ngizokuchazela ukuthi kungani phezu kwayo indaba baba mfethu mhlambe mina ngizwile ngithenga uMatifane yebo hayi mina igama uSopho Sopho lani mfethu noma uSopho nje ngicabanga ukuthi lokho ongakusele akuyona indaba yami awuhlangane lo ntwana futhi ngicela umthetho usengani siningabe izinto engishilo njengoba ngizela kwena Kulungi hey ngathi this is going to be a difficult episode so umfowethu uyamazi uNomalanga okuyena ke imbangelo yokuthi ube la uNomalanga yebo angithi wena uze nikwazi ukungifolela ningibize la uyini uNomalanga nami impela bengangamazi kanjani msephethwe uhlala phezulu endabeni okay uyamazi yebo that's point number 1 umazi kanjani no uma wengane zami uma wengane yebo kuphelela lapho futhi anisekho ebudlelwaneni mhlawumbe hayi ubudlelwano obukhona yize bungaqinile kahle kwenziwa yini okungaqini kahle engathi inkinga yakhe unesifiso sokuzenza umzali kumina manje umuhleka ngeze njani ngihleke nami cha nampethu ungahleki wena ima unesifiso unenkinga yokuzenza umzali vele usezinzile umzali indlela engibona enza ngayo ngoba kwakhona ukuthi angangibuza isikhathi sokuthi uma ngidinga ukuthi ngize yini lento yakhe igama la silungisa umjolo ulungisa umjolo yebo okusho ukuthi mhlawumbe ubenesifiso sokuthi wena naye nilungisa umjolo awuze nayo indaba mkhulu okay mhlawumbe before ngimlande ngimlethe la umuntu onjani mhlawumbe kwena monga ukhona la ngizomletha impela ngoba kumele nikhulume ekugcineni hayi yena umuntu wesifazane obeka phambili abafazi laba bestokfela lokho ukubeka phambili kwakhe abafazi bestokfela ubese igcine sekhompela ngami
noma ngazi ukuthi noma nami ufuna ngijoyine istokfela ngazi kahle kahle. Oh, uthe ubudlelwane benu abusaqinanga kahle. Mhlambe buqina bese nikuyiphi level? Uma wengane, intombi, so uvelile ekhaya noma vele nje buqina vele nje anikathathi igxathe litheni. Kahle kahle ke mfowethu lento into iyenzeke Sure. ebudlelwaneni. Sure. Labafazi bini abasemjondolo banenkolelo yokuthi uma uyogeza umuzi kubo Sure. noma uyohlawula ingane zakho Sure. usumlobolile yena uyibiza ngomfazi wami Wena intombi yakho. ukuthi maye lento uma weyingane noma uma wengane uyaba yini intombi naye okusho ukuthi njalo awena uyithatha ngeyakhe indlela umuzi uhlala entabeni futhi. Okay, I know. Mfethu ngoba yabona ukuthi uyaphuthuma, angingachithela isikhathi, angilande Already usithithile isikhathi sami. Ungaba ngikho la. Ngiyaxolisa mntaba. Ulesingaki? Ngiyaxolisa. Ulesingaki? Mfethu ngiyaxolisa. Ngiyicela ukuthi ulesingaki. Iphakathi ney'nsuku kumele ngabe usemsebenzini. Oh, hayi ungizona kanti uhlakaniphile nawe. Ngiyaxolisa kakhulu. Phezulu kwendaba. Uready ukumbona umama. Kodwa uyena kumele abe ready ukubona mina vele angazi ngicela ukubona. Hayi nje yami ready le. I mean uSopho. NgiSopho. My bad. USopho ready ukuthi abone umama, ngiready nomama futhi uready ukuthi azokhuluma naye. Ungayindawo ke njengoba njengamanje sizobona ukuthi ihamba kanjani i-relationship yabo. Dadewethu. Okahle mama. Ngiyaphila. Njengoba ucelile ukuthi ngikulandele nalo isobho lakho, ngililandile ngalibeka la. Ngakhuluma futhi nalo lapha nalapha la nginikeza impendulo. Mhlambe before nginidedele ke nikhulume nobabili, ngizothanda mhlambe sikube khona imibuzo engikubuza yona nawe before ukhulume naye umfowethu. Mhlambe i-relationship yakho, ngifuna ukubona ukuthi indlela angiphendule ngayo izofana nendlela wena ozongiphendula ngayo. I-relationship yakho nobafo ungathi nje ihamba kanjani? Ikusiphi isimo njengamanje ngokubuka kwakho? I-relationship yami nomyeni wami ayihambi kahle. Asibambe lapho ke sisi. Yabona ukuthi uthi myeni. Angishadile. Mfowethu, ikhondri ngoyibona la? Lutho mntaka baba. So ngithi asike sibambe lapho Okay, i-relationship yakho noBhengu ayihambi kahle. uBhengu uwumuntu oyithandela utshwala kakhulu nokukhonza abangani bakhe ukudlula umndeni wakhe. Oh, iyona into eyenze wazi wambizela la. Umndeni okhuluma ngawe ngabe muphi lo wasekhaya noma owakini noma wena usibale umndeni wami. Izingane zethu lezi eziwu4 enginazo mina nawe. Ezingane ziwu4 ingane ezinazo. Okay, qhubeka. Iyona into yenza ukuthi ngicele-ke la ekhaya ukuthi besilekelele ekulungiseleleni i-relationship yami nawe ney'ngane zethu lezi eziwu4 ongazona. Kahle nje ukuthi ungiplanele. Angikuplanelanga Bhengu, ngifuna uma uthi ngize kahle la angizile ngempi lesi sikhathi kaqe semnyama inesimile eceleni kwami. Angazile ngempi. Ngikadewule. Ugade wena baba ngoba ngiyakwazi ukuthi unodlame nasendlini awufuna ukungilalela uma ngikhuluma nawe. Ingakho ngibhalele le-TV show yala ekhaya ukuthi besilekelele ekulungiseni iy'nkinga phakathi kwami nawe ukuze sizokwazi ukuthi sikhulise ingane zethu kahle. Hayi, iyangihlekisa. Mfowethu ngicela ukubuza ukuthi ukutshela konke. Yiloko akushoyo mfethu. Ukutshela konke wena. Angikwazi konke, mina ngifuna ukuzwa wena. Ngize lana nje Bhengu, ngifuna nje ukuzochaza sami nawe ukuthi sihamba kanjani. Cha, akangitshelanga konke mfethu. Kodwa nawe phela it's not like ngiyakuvalela ekhoneni. Ngelinye ilanga ke futhi manje ungena indaba zabantu. Ubofika uswazi yonke into bakuningi. Engikuzele la Bhengu ukuthi sizoxazulula le nkinga esibhekene nayo mina nawe. Ingane ziyambinga umama nobaba. Inkinga esibhekene nazo ukuthi wena uyasebenza kodwa angikwazi ukudla okuthengwa ngemali yakho, wena uphuza utshwala ungabuyi uhlale nabangani kuze yasekamereni nje ngingasayazi. Isandla sakho nje Bhengu singithinta ngisasazi. Siyenkonzweni solo ukuthinta ngesandla kodwa enkonzweni siyeza. Okay. Ukuthi ubani okuyena ongayazi inkonzo sekholo yakho kwami phansi kwami nawe.
siyenza lapha enkonzweni hawe enkonzweni siyakhona esontweni mntakamama angisho isonto le ngisho inkonzo leyasekamereni wena yabantu mfowethu ababili mina indlela engiyona ngilo muntu ongayithandi izinto abondaba zokubuka ku-TV nani kwathi yes nje enginaye endlini Awayibuki. kahle kahle nami ukube ngayibona isho yakho kuqala ungabe mina ngifaqala ngizoripota lenja ukuthi iyona awungangibizi ngenja webhe ungazongidakelwa mina nguma wey'ngane zakho imini okucoshayo lapho masudakiwe ulele emnyango abangani bakho sobe sengasekho sebehambile sebedle bayiqeda imali yakho ungalingi uzongibiza ngenja mina nguma wey'ngane zakho kumele ungihloniphe iyona into engikulethele yona le indoda engahloniphi la kamazi umuntu wesifazane ubhengu ungalinge nje ungibize ngenja mina nguma wey'ngane zakho lezo ongazondli uyasebenza kodwa imali yakho angiyazi mina ngisebenzi kumele ngiphume ngiyowashela abantu ngilethe imali ngithengelele iy'ngane zakho ukudla lezo ongazona angiqedanga bhengu ngifuna sizolungisa la inkinga ephakathi kwami nawe ufisa silungisa ngiyeke utshwala nginakane nawe ngifuna lokho bhengu isikhathi sami awunaso wemfowethu uyalazi uhlala nabangani bakho Vezandlebe isikhathi sengane zakho awusenaso ubhizi nabangani bakho Vezandlebe. uyasebenza kodwa imali yakho angiyazi igama lithi Vezandlebe igcine Vezandlebe, ya. uyaphuma nekhadi Ingane mfethu ungayinaki ongekho happy ngayo ongajabulile ngayo noma uney'nsolo zokuthi mhlampe akuyona yakho I think yakona mfowethu kusho ukuthi wena into wayenzayo ufundile awufundisekile ngoba futhi kuyakuhlula le nto kumele uyiphendule ngithi yini Vezandlebe ingane ongayithandi angazi phela wesopo yabona mfethu sesikubekezelele kwanele lokhu ufikile la ubhizi asikhulumeke manje yini Vezandlebe ngikhulume nawe iVezandlebe mfowethu amasimbi engane isivezandlebe amasimba la owenzayo isivezandlebe wena ngoba uyisiyo yesivumela abantu uanele uzalwa mina ngithi ukwanda uzalwa mina ngithi ngilalele bhengu musuku lokungichazela uzalwa mina ngithi uma sekuzobe ilenja le izalwa mina la iyona nje yabonke lo mbiza ngenja iyona impela ke efana nawe yabo lamadlebe kuleya ngane yila ala kwena leya ngane impofu njengawe ucanga ukuthi mina ngathi wayibizwa ngenja ingane yakho ozalwa wena ikona ukuba isilima ngobuza labangani bakho aphuza nabo utshwala beloko bemkhohlisa bethi le ngane akuse eyakho impela ngiyabona le ngane iyona yakho impela le ngane futhi okokuqala ayiqondi uqonda ukuthini mothi ayiqondile uchaza ukuthini bhengu buzo lokubiza moyibuka le ungithathile ungalinge nje uzongihlanyela mina ulokhu uzongimemezela la ngilethele wena la ngoba ngifuna sithola usizo mina nawe ungalingi ube isiyoyo sendoda lokhu zabantu bedlala ngawe ungakwazi ukuthi wena uhlale ngapha ngihlale eceleni kwakhe hayi asikho isidingo ku-right kufanele kanje ufuna ukuhlala eceleni kwami uzokwenzani asikho isidingo vele la kwisho abantu bahlala nje ngiyaxolisa ukumthinta amathanga umama bahlala nje kanje ungangisabisi mina ufuna ukwenzani ufuna ukuthi leya ngane akuyona ingane yakho nomalanga ingakho ngikulethela ngoba ulalela ufuna ukuhlonipha umuntu wesifazane okungihlekisayo isiqaqaqaqa lesi sesibamba wena kuqala mina vele engibanjwe ilento le sesibamba wena kuqala mina ngenzi lutho iziqaqaqaqa sesibamba wena kuqala wena uyisiqaqaqaqa ngane esiphuza utshwala usuyisibotho nje mfowethu sengizokhuluma nawe ayinayo okay mfowethu umuntu empilweni kuney'nqumo ayithathayo noma kunezinto azenzayo sure kodwa lezi zinto asuke ezenza kusuke kunezinto asikho isinqumo okwazi ukusithatha ngaphandle nje komuntu wesifazane ophikisana naye ukhombisa ubulima nje la ungathi umuntu wesifazane khombisa ukuthi awuvuthiwe la ekhaya uyisiyoyo sendoda istimtim sengithuli ke khuluma usuthuli nawe ubone bethu isiphukuphuku ngempela wena isiphukuphuku ungangibizi ngesiphukuphuku esona siphukuphuku sokuqala-ke wena olalela abangani bakho mfowethu kunezinto akho ngane eVezandlebe la ingane yakho leya kunezinto sengiyakhuluma usiyakhuluma kuza phela bakwethu cha mfethu uthi ngi-confused yazi ngi-confused okay akukhulume mina-ke nithule nina nobabili okusho ukuthi ayikho into ongibizele yona ukuthi uzoyikhulumela wedwa uzokhulunywa nathi lapha ngilalele webhuti sekukhohlwe ngisho igama lakho futhi alibalulekile ngizothi ngisuma ngisihlawule ngizobe sekukhohlwe wena
ngithi mina kunezinto othuka empilweni usuzenza Webhengu umshado wakho kuyisikhathi sini nje la ekhanda la. Kuyisikhathi sini. mfethu unawo Wena uzokhulani kanti? Yebo mfethu ukhona. Yini ungafuna ukukhuna? Cha mfethu. Uyalalela Ukani kwena ngokulala ematshwaleni ubuye ekuseni nje udakiwe. ayikho into ebaluleke nje ukulalela Listening is a skill. wake wangibuza ukuthi indaba ngiphuze kanje Kunini ngakulalela Bhengu? Kunini ngithi ngakulalela? wake ngusomhlaba Ngihlezi ngifuna ukukhuluma nawe. Ngihlezi Mase uyabalekela uyophuzana. Namalanga ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Uyangidakelwa lona. Hawu. Hlezi ngifuna ukukhuluma nawe ungi-avoid Wenzenjani manje? Ubuye ekuseni usudakiwe suyiphonsa embhedeni la. Umuntu wesifazana akashawa mfethu. Uma ufuna Iyona ukumshaya. into engimlethele yona umuntu wesifazana akamazi lona. Uyazi. Ushayeka kangcono Uyazi nje nje yami. Ngena la. Uyazi ukuthi umuntu wesifazana ushawa ngani. Usayazi inkomo yami ukuthi yayinjani. Uyazi. Wow, sangithi ngisho ukuthi embhedeni uyayazi inkomo yami ukuthi injani. angiyona inja yakho mina yazo Oh Nqese. kwawena nje anginandaba Ungazobheda Okay, lapha. hayi ngiyaxolisa. uma uthi Ngilethele ukuthi sizolungisa la Ngiyaxolisa. ekuhlizisa. okay asilungiseni sisi mina into engifisa Ungambizi ngosisi webhengu. Uyakwazi ukuthi umkhwele usisi wakho wena. Uyakwazi ukuthi umkhwele usisi wakho wena. ngikukhwela nini Uzongikhwela ngasikhatsini ngoba uhlezi udakwe utshwala. Isiphi lesikhathi ozosola sokuthi asuke enuka vela amasimba. angithi amasimba ngibona right ukuthi angakhweli ungavuma ukukhwelwa i-toilet Mase ungasangikhweli wena ucanga ukuthi ngikhwelwa ba. i-toilet wena Ngeke ngikhwele vele i-toilet. Bafo mengabe usondele eduze kwakho uthi unuka amasimba. uthi nginowamasiko mina kahlahle igama lami endlini ngiyibhusha Usuke kunuka amasimba vele emlomeni. Kanti mengizokwenza inkonzo yasekamereni uqalwa phi ngoba phela uqalwa emlomeni. usungawuvali ingane ngomlomo Masehlehla ke ibhushu manje sekuyakhalwa futhi kuthiwa baby. Njaya hamba. ngenja yakho Ukhona umuntu owabhebhi intombazane Njaya. I-romance Njaya. wangisiza I-romance usukuyenze nini? letha la Phela mele uqale ku-romance mase ufaka umuntu la phansi ngakumina uyizwa ukuthi iyashibilika njengomneke mase uyafaka ke leli pipi lakho. Uzofika ungangicabula ucanga ukuthi uzoyifica njani ngoba uzoyifica yomini. mfowethu Ubani ozobe enjoya lapho ujwayelele izifebe Mfowethu. zakho uza nazo ematshwaleni ofika seziready vele for ukubhetsha. Mfowethu, ukukhola umfazi onicici ekhaleni angazi mfethu. wathi awazi Ukhona Bhengu nawo phambi kwakho. Akanalo. ngenxa ukuthi uyazathi umuntu wesifazane Usekhona nangu Bhengu wakho. Uma wey'ngane zakho nangu phambi kwakho. Kodwa ke okay Bhengu nangu khona. ukuthi ishow yakho uvuthula phela ndawo ngithi ngicela ukubuza ukuthi Sheshisa Bhengu anginaso isikhathi. ngangikhokhela ingane noma ngangikhokhela wena Wawuyokhokhela mina. udakiwe Wena udakiwe Bhengu ungathi ngidakiwe mina. hayi vele Ungalingi nje uzokujwayela kabi. Ungalingi nje ukuthi ngidakiwe. ngicela ukubuza Namanje shuthi usadakiwe. ngakhokhela wena noma ngakhokhela Wakhokhela mina. Ngiwumfazi wakho Bhengu. mfowethu ngicela ukubuza mfowethu uma usuku uhlawula ingane yakho usuku lobona Lutho mntaka baba usuke nje uyoyikhokhelela ingane. ukuthi mina anginafazi Hayi mongakamkhokheli mfethu ungakamkhokheli awungakalokho. Wena usuka wathi uyokhokhela mina ekhaya usho ukuthi uyokhokhela ingane Bhengu. Hayi ngeke. i-protection order mfowethu Uyasifakela i-protection order siyo yesifana nawe. umuntu Uzidistance from. Ngizwa wena ungani nokuthi ngiyini wena. ngizombhebha kanjani umetha ngikhelele kuyena Shothi ubhebhe iy'febe zakho phela ematshwaleni. Ingakho ungasangithinti. Ubhebhe iy'febe zakho. Angisho ukuthi qhela mina ngithi asilungise izinto Bhengu sikhulise iy'ngane zethu kahle. Wangisusa lesikhothi wangiletha la emjondolo. Uthi ufuna ukuzonginakekela sibe umndeni. Wafika emjondolo wamithisa 4 weingane enecici kanje 4. Ima Bhengu yabo manje Bhengu asikhulumeke manje like amadoda kahlahle mfowethu-ke uma singakhuluma njengamadoda mfowethu ngoba ngikwazi noma uyindoda noma uyafana nayo ingane lethi akuyona yabo Yiphi leyo ngane iwena leya ngane shothi uthi hayibo uthini ngami angikwazi fana umuntu siyasikhulume njengamadoda amina asikhulume samadoda hayi njengamadoda akufani nendoda mina ngithi awusiyo indoda wena Bhengu ayikho indoda eyenza kanje engazi ukuthi iy'ngane zakhe yilala zidleni awusiyo indoda uyisiboshwa sendoda wena udinga ukuthi ngikunike iphinifa kube yimini ozogqoka le bhulu oligqokile njengamanje empilweni yakhe sure
bengiphuza So uyekile manje. ngama weekend no sengiqinisile Awusaphuzi sekuyibulawo nje lento yenzayo wena. Akekho umuntu ophuza kanje njengawe sile ekhaya. Kwethu ke lento Akekho umuntu olala hayi njengawe. right abangani ngibabona uma weekend kaku right Sure. until kuvele lezi vezandleni sengumuntu manje uma ngibhekele ngiyakhonjwa emhlanje La ngeke ngabe bikho ivezandle wawungithani Okay sis, okay ngicela uhlale phansi sis, ngicela uhlale phansi. walivuma umzwanga Uhlale phansi. Hey, this is ngiyacela mfethu. awumzwanga evuma ukuthi lali ngeke libe khona ivezandleni ubani wayezongibhebha wena ungangibhebha. Mfowethu umzwile ethi lali ngeke libe khona ivezandleni okuchaza ukuthi likhona Ngimzwile mfethu kodwa phela akashongo ukuthi ingane ivezandleni. iliphi lela khuluma ngalo noma zonke azoleza Ikhona ingane yakho kuthiwa ivezandlebe wake wayizwa wena leyo. iliphi wena leli othi lali ngeke libe khona Akho ngane ivezandlebe lapha. Wena usungikhwela u15 years wonke ngihlala nawe. wena uyazini Ungigibele nje 15 years wena ubhebha la. Ngiyakuzwa. Usuzobona ivezandlebe manje. uyazini Yini mfethu? Yavelelani ku-TV yavele iyona lento efuna Ayikho into engifuna ukuzobukwa kuyona la ngifuna silungise izinto Bhengu. Ngifuna uvuke la ube Ngithe yindoda. ungaloko ngibiza ngobhengu Ubhengu ubani ubhengu. Usobhengu yini ubhengu. kanti wena Bhengu indaba ungafuni ukubizwa ngesibongo sakho. ukuthi angazi noma nobaba walesihlama leso umbiza Isiphi isihlama ayikho ingane ezihlama weBhengu. Ungazoba isilima wena ingane zakho lezayana. Uzosebenzela futhi. Ungakumosheli isikhathi sakho. Sure. Ngicathi abantu abakimelelayo abafuna ukuthi ubasize. Baningi. Mfowethu. Mina mfowethu into Nginhloso yami yokubhalela le TV show ukuthi sizolungisa izinkinga phakathi kwami nawe. Sikwazi ukukhulisa izingane zethu kahle. Lengangishintshisa futhi. Yes. Ukuthi lo avuma ukuthi kuthathwa amagazi alisa sihlaba. Ayikho ingane Musu kuyibeka kanjalo mfethu. Musu kuyibeka kanjalo. But before we get there, kunamaphoyisa owabekile ukuthi angithi nayo khona izinto ayishoyo ngawe. Nawe futhi khona izinto ayishoyo njengokuthi kwayiwena inkonzo yasekamereni awuyitholi. Waphinda futhi waveza iphuzu lokuthi senake kwaba i-protection order wakwenzela i-protection order and also uyakuveza njengamanje ukuthi wena bo umuntu oyiphuzela ngama weekend kuphela but manje usuyisigqila sotshwala until uma ngiqhamuka nalaba fast bakhe abestokfela kuhlekwa yeah yes mina sisuke sikhulisana nabafazi bestokfela hayi ukuthi khona indaba ezihlanganisayo so 10 minutes uqoqa imali uyazi ngani wena leyo uyazi ngani uqoqa imali abantu uyazi ukuthi kufike kube nobhala lapha kube nochairperson awuzazi zonke lezo zinto ngoba uyisiyoyo yesidlala utshwala mfethu mina ngisuke ngikwenza ngizamela wena nezingane zethu yona into ngibona ngayo ke le namhlanje ngisiyoyo ukuthi ngifune ngigqoke ipini yazi kwawena ngangikhalela oyislima mina angikaze ngisho sigqoke ipini kodwa mfethu angazi ngizithulele nje mfethu ngifuna ukuzwa ukuthi nithini le nto yakwazi ukukhuluma ngize ngikuzalela izingane eziwufona mhlawumbe khona okusilo bezuphuma kuyona le nto yakwazi ukukhuluma le awukhulumi wena ngoba engikulethele la ukuthi sithole isolution nje ukuthi ayikho isolution yinye i-DNA test okay mina mfethu ungabe angiphuzi kanje asithi ke mfethu siyazama ukukulekelela nenze okay asiqale kwena mama uyavuma ukuthi le ngane umfowethu ayibiza ngamagama kwenziwe DNA ukusebenza amagama ivezandlebe singayenza mezongithembisa into eyodwa nayo ukuthi ngizoshintsha yokuthi uzoshintsha siye kwi-rehab uhambe i-rehab uthole usizo usizakala uphinde ubi yabo mina ngiyakubona ukuthi wawuyishama ngezikhali zakho usa-right angasewadlala seyisibotho sotshwala tell me if I'm wrong phika nabangani engathi awuthembisi nawo usubiza amadoda ngamashaba cha phela ngisholo ukuthi uyabo nje mfethu nje imake mfowethu mina engakusho kuze lento oyicabangela izifebe zakhe lezi zasethaveni ucanga ukuthi isifebe sami nisavana neniphi cha uqinisele phela ifebe ubhebhisavana neniphi wena ngoba ungasangithinti mina uyabona ukuthi vele la awusini
oluphi lo daka oluxhafuzayo la abangani bami labo obasho bangivakashela kanjani ngingekho uwena abajwayeza ukuthi bafike bahlale endlini yakho noba ungekho anganithi negcina sesihlala kabuhlungu ngathi silihambile kube kuyindlu yami nawe wena uvumela abangani bakho ukuthi bangene phakathi kwethu ugwema nje ukuthi ngingaze ngibeke isandla into ejwayele vele leyo zobuqala yini ama protection order la agcwele indlu awani ngoba ngisuke ngigwema lokho ingakho ngize la namhlanje ngizocela usizo uyavuma ukuthi njoba nje kubuza ukuthi uzolithatha igazi ngiyavuma ngizolithatha igazi bhengu nami ngithembisa into eyodwa ukuthi ngizoshintsha ngeke ngishintshe mina ngokwavele ngiyazi abantu sakuthatha akuyona yami ingane ayikho leyo nto uyithatha leyo guarantee ubani bengibhebha lo 15 years akwena swali akwena yini ubungibhebha 15 years lesi uhleli mina ukhona besifazana umuntu onenhlonipho okwazi ukuthi kubantu abangaka abazobuza ukuba uwena ongishintshile bhengu uwena ongishintshile mina ngifika ngilunge kabi kabi uwena ongijwayeze lemkhuba le uwena Yo. mina bengikuhlonipha ngikuthatha sokwendoda wena wenzani wangiphendukisa inhlekisa emjondolo mawudlula nje abantu bayangihleka bakibuka indoda yakho machama ubhiya into esho umngani wakho ukuthi uba umngani wami anginamngani mina lana anginamngani mina lana ngimazelapho uyamuza uthini ebengithathisa okwendoda ngoba angiyona indoda until wena ushintshe wenze lemgila mkhubo Shuthi izinto sowuzenza phela njengamanje Mdaba. akekho umuntu ongathi esebenza angazi ukuthi Mina mfethu I'm willing to help you. Ngikusize nge-DNA. so mfethu iliphi wena usizo ongasisema ngalo Ukuthi mfethu kwenziwe i-DNA njengesifisa kwakho nanokuthi ke uhambe endaweni e-right ishintshe impilo yakho ubuyele kube nindoda le ayithanda 15 years ago. ngoba wena uneshow ukuthi ngihamba indawo e-wrong Angizwanga mfethu. ungizwe kahle awudakiwe ngithi ngoba uneshow ukuthi mina ngihamba indawo e-wrong Uqeda ukusho nje. ukhona umuntu onganje awubothoke kanje ngaphuza utshwala kuze kusemnyanga ngibothokile wena uphiza weekend uthi Mfethu weekend usakuthabuka yabo isitufuza lesi mfethu sisakuthanda futhi sigcwele ngawo. Cabanga soluthi isitufuza ke ngibethela manje ngoba naye. ngisamthanda ngifuna silungise izinto manje Oka- ngazi kuhlweki okahle, kuyena so, lento mfethu. angaboni ukuthi mina ngisamthanda So mfethu pick up your socks man. Come on. mfethu ngingaze ngenze into ebengayihlelile ukuyenza Sure. ngicela ukuthi nawe uqoqe amagama akho ukukhuluma nansi inja yakho le ungazongibiza ngenja kwebhengu nizama ungalingi ukuqoqa uzongibiza amagama angisiyo inja mina isolution ikhona into okwazi ukuyikhwela wena uyayibhebha inja wena iyakuwashela inja iyakuphekela uyayizwa suka wena uyayizwa mfethu isimaphike lento la ikhona ezo report uthena uzo utshele wena wathi ngoba angimkhweli manje useyashintsha khona into okwazi ukuyikhwela sengiyamkhwela futhi wena ongibiza ngenja angaluthi ngiyinja mina Uthe- ikhona into ongayibhebha lapha uma uhlangana nayo sengiyabhebha futhi usuyakwazi lokho futhi manje akuwena ozo iyona nto engiyifunayo lo ongasayenzi wawuyenza Hey bafethu. Bengu mina mfethu I'm willing ukukusiza nge-DNA nangokuthi uthole usizo nje mfethu ube right unciphise nasejikini mase sowutholile ukuthi ingane yakho futhi impilo iqhubeke nibe right ninomama. Kukwena ukuthi uyavuma ngikulekelele noma ubone ngazi ukuthi mhlambe ngithatha iside la mama. kahle kahle lento mina lendlela engiyiphethe ngayo nawe mfethu ngalendlela ochazelwa ngayo angiyena lo muntu uchaze nguyena Your side of the story. Angezwe iside lakho. angiyena umuntu wena yebo lezi ntathi ngiyazenza Sure. ngiyazenza kodwa ngiyeziswa isimo sokuthi anginike isikhathi sami isikhathi somama and lasala khona photho mevini o1 wena ohlezi umuntu ubhizi utshwala ozovakashelwa uzothatha isikhathi sami bakhulu isitofela siyakanye uyahlonishwa ngenyanga futhi one room siyakanye Sure. ngenyanga uyakwazi lokho Ngiyakwazi futhi phela. lenhlobo enjengawa nje ijwala uhlala emafletsini ukuba uyahlonishwa one room ngaba uwenzi lonto owenzayo ukuthi ulanda abangani bakho umuntu wakho utshwala phambi kwengane ikhona laphayana umuntu wakho awuhloniphi wangani zakho Yeah. wena ubona ukuthi uyisipotho sendoda wena already usuke usundele outside lapha Sure. uzohlala because one room kuphekwa kwenziwa yonke into le Yeah. kodwa yakwazi ukuthi ulanda abangani bakho nizobuka i-TV la ku one room
hayi khona ukukhohlwa wena mara Yimi engikhohlwayo kwami lapha ikwethu akhona kwakho ikwethu lapha yana ikwethu lapha yana into yami yakho yami so cut the matter short ngizofisa ukuthi mase yenzi emva kwesikhashana mase yenziwe i-DNA le athola nani ngizofisa futhi unginvite kwi-show sure ngisho mina ungangibiza ubizeni azosho ukuthi zikhona iy'nguquko phezulu sure hayi uqedile mntakababa ya zikhona iy'nguquko qedile uzwile sisangani sizozama ukuthi senze ngendlela ubafa asho ngayo nathi simlekelele to cut the matter short siyayivala la i-episode yanamhlanje uzwile ukuthi uSobho uNomalanga indaba yabo ihamba kanjani akodwa bezwe insizwa ngibongile futhi winsizwa mntakababa ngena la hayi insizwithi mfowethu uyigwala unjalo mfowethu wakwethu wena ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho Umjolo Show ungakhohlwa uma ukuthi unenkinga ezithinta umjolo uza email umjoloshow@gmail.com leyo email uyakwazi futhi ukuthi uyisebenzise uma ufuna ukukhangisa nathi umjoloshow@gmail.com ufuna uMatifana afike noma ngabe kephi la ukhona azo DJ azo MC noma yini ufuna ukuthi akwenzele yona dlala matifana@gmail.com uwe Matifana yebo bhuti uwe Matifana mfowethu uyabona indlela wena ongalungile ngayo khona ongakwenzile la ngoba ubuzocindezela mina cha awubuzi ukuthi umiphi mina ngikwazile ukuthi indaba ngiyiconclude angithi mfethu indaba ungaphi umate uyimisele ngani ushilo nje wathi ufuna nilungise into nihlangane sibuyelana sibeumndeni ushayile nibafo before uze la hayi ngicela izoluphuza cha ukuthi ushilo mhlawumbe umzwanga mfowethu wakwethu wena singaqhathwa ubani naso into tempofu peace out siyabonga kakhulu ukubukela kwakho bukela uhlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele namhlanje ohlelweni silungisa umjolo sine episode ehlukile namhlanje uyazi uma ngabe ithe ukuhluka kancane episode yethu suke sinobaba ufele emntwini kuyena esuke sikhuluma naye sazi kabanzi ngama products akhe nanokuthi usebenza kanjani endaweni eziningi ezihlukahlukene mina ngikudlala Matifane and I am the next big thing in 2010 ukhona la eceleni kwami ukuthi sizokhuluma naye but before nje shonele nale awu yagadla Matifane before nje shonele nale amakhosi ajabulile hayi ujabula kola mthuthu hamba hayi kuhle mntaka hamba kanjani kwangathi injabulo yami ayikuphathi kahle ngeze ngiphathi kahle into lekhiza nje bafowethu ngeke isho nganqunywa amasende ngeke ngisupport ikhiza abantu bahambe nawo amasende bahambe nawo enjalo ubengiceda kwenza izimanga awujabulanga senze izimanga mina ithi engiyazi yenze izimanga nansi kanjani so nje besiqukula zolo lokho shebe kuyaphileka kodwa hayi kuhle mntaka bahamba kanjani I know siyajabula kakhulu ukuthi uphinde wabuya wazoba nathi la ohlelweni sizobheka nje indaba ezithinta ubaba ufele emntwini siyazi ukuthi uma ufikele ekhaya ukhuluma ngezifo eziningi ozelaphayo ama products amaningi onawo but namhlanje size la ngoba siyabona ukuthi abantu abaningi banako ukuthi bakhale ngendlwabo abanye banokukhala ngokuthi bayayishaya but abasathandi abanye banokuthi yabalawula iyamthuma nje umuntu athi Matifane hambe uyongishaya no ayilalela ahambe uyokwenza lona asibheke ke manje mhlambe ubungozi nje bayindlwabo ngibingelele kubabukeli bohlelo nakubathandi bohlelo umthokozisi lo kwaGumede waziwa ngofele emntwini umfana wenhlanganisela yomZulu nempondo umfana wakhona le Hadingi bafowethu ngibiziwe la ngabizelwa ukuthi ake ngizonicacisela ikakhulukazi emngozini bendlwabe bafowethu indlwabe isifo kwabanye kasilapheki kwabanye siyalapheka isizathu ukuthi singalapheki ngoba abantu abathi basilapha abanye babo banamanga bafowethu indlwabe iyingozi kakhulu endlwabeni kuyenzeka uthola ukuthi ushaya indlwabe akuwena oshaya indlwabe ushaya indlwabe ngoba kuwumuntu osuke kufaka isichitho ke kubantu siba indlela eziningi indlwabe iyodwa nje isidina isichitho indaba ibe isidina ibe isichitho ngoba
lo muntu okwenza ukuthi ushaye indlwabe noma lo moya noma lesilwane esikwenza ukuthi ushaye indlwabe sisuke kuwe mawumuntu wesilisa siyintombazane sisuke sinesikhwele singafuni ukuthi kusondele amanye amantombazane ingako uya kuyithole usunesigcwagcwa mangabe uyintombazane uyithola sothe ngonodoli lapha abamapipi ahlukeneke ngosize ke ukufika uyikhethele lapha na lo nodoli akekho umuntu oshaya indlwabe ophila saka ekhanda and akekho umuntu owesifazane oyikopayo noma ingahlobo luni lwethoyizi noma ingahlobo luni lomunwe ophila saka ekhanda lo muntu mhlawumbe usuke u70% wakhe uright u30% ungekho right so indaba ingoba usuke eseshadiswe nomoya othile yebo kuba kanjalo mntaba indlwabu ke le njengoba usho ukuthi inomoya inohlobo oluthile mhlambe kungenzeka ukuthi ihlukahlukene ukuthi ihlukene kanjani noma indlwabu ayi indlwabe ihlukene kukhona indlwabe oyishaya ngoba isigubhu uJojo lo thola ama spams usuke usumningi noma usuke usugcwele sekufanele ukuthi ukapha ke emvelo ke le into efanayo nokuthi ma ungayishaya indlwabe uzoshawa izibuko uvakashele ugogo kusumanzi ma umuntu wesilisa so uma ngabe uyishaya usuke waphungula leyo ndlwabe ke leyo imvelo noma lonto leyo enye yezinto eziyimvelo kube sekuba khona ke ugogo ongeyena ugogo usuke ugogo ngoba ezoqeda inzalo kuwe so uthola ukuthi ekuyishayeni kwakho nanoma ngabe luphi uhlobo lomuntu wesifazana noma kuthiwa unembewe engakanani akamithi ngoba ama spams wakho asuke ngasenawo amandla enye izinto engayisho ukuthi kusafanele ngibafundise abantu besilisa ukuthi mawubhebhe iqanda lishaya kanjani ngoba abanalo ulwazi lokuthi iqanda lishaya kanjani singekho ke endabeni yeqanda sisendabeni yendlwabe mhlambe ngelinye ilanga noma mhlambe khona ekukhulumeni kwethu uzongibuza ukuthi iqanda kuze lishaye kanjani ebese siqhubeka mhlambe ke nendaba yendlwabe kodwa indlwabe iyasakha isidina iyasakha isigcwagcwa indlwabe iyibhadi noma indlwabe umoya omubi engingafiseli ngisho ingane engizalayo ngisho isitha sezitha zama ngisifiseli ukuthi singene lo moya okushaya indlwabe ngiyeza ukuthi noma singaxelile kakhulu la eqandeni but kunama messages mhlawumbe anako ukungena abantu bebuza ngeindaba zokuthi sebekwenze konke ukuthi bazama ukushaya iqanda but ababathola abantwana inkinga akasazi ukuthi ke kusimo esikanjalo mhlambe ubaba ofela emntwini uyakwazi ukulekelela abantu ukuthi bakwazi ukushaya kahle iqanda bakwazi ukuba nabantwana wamuhle lo mbuzo bafowethu angiqale kancane ngala ngemuva ngiyithi ngibatshena ngibe ngibafundisa at the same time madoda hlehlisani phela izingane eduze kwama TV ingane ifunana eduze kwe TV ngoba ilanguage uyayizwa mase kuthiwe phela emntwini uyazi ayihlehle ingane bafowethu iqanda ukuzulishaye mawumuntu wesilisa imbobo yomuntu wesifazane iUV iuphawu lecase ingako iCaser isupport abantu abampofu isupport abantu besifazane iningi labo banjalo kuyathukela ngithola umuntu wePirate eyelo so angigadli uma usuke ushaya iqanda noma uma ngabe ufuna ukushaya iqanda noma mawufuna ukuba nolunye ulwazi mhlawumbe lo extra lokushaya iqanda yabo mawuthatha ibhakede lamanzi u10 liter ukugcwalisa amanzi uma ngaba ufaka into phakathi kulo 10 liter namanzi kwenzakalana ngithi akapaka amanzi ayaphuma ebese kusala leyo nto phakathi so uma ngabe usiphiphi usukulifaka lonke endunini umuntu wesifazane ngesikhathi usukuchama kwenzakalana mawufika ulifaka lonke maspams uma ngabe ephuma uma ngabe usukuchama ayaphuma phumela ngaphandle shuthi wenze njani lapho ulishaya iqanda uyageja lapho kodwa uma ngabe usuke ufuna ukushaya iqanda ipipi uyalunguzisa ikhinqa noma kufika lento ethi lifake lo ungalifaki ngesikhathi ulunguzisa kuba lula ukuthi ayiphumele yona ngesikhathi isuke likhafula imfezi ikhafula iyela yona emaqandeni ifikisha iqanda sekubalula ukuthi kuhlale ingane emntwini noma ngathiwa akawuyanga kumuntu uyofuna amakhambi kodwa mangabe wenza kanjalo kulula ukuthi umumithise ngibese ngingena la kuleyo ikhulumileke ekhaya amakhambi okukhulelisa akhona noma amakhambi ukuthi kube khona izingane akhona izingane futhi ezizalwe ekhaya akuyona lethi mayikhala kuyingane yembiza ikhala igibele esihlahleni cha ayigibele esihlahleni ingane nje enhle njengoba ungibona nami ngimuhle ingane ezisulekile ingane eright futhi ingane ethe ukuhlakanipha mbijana so engiyake empendulweni yakho ke ethi
ekhaya sinawo amakhambi okutholisa abantwana futhi nginabo ofakazi abalashwe ekhaya ngokuthola abantwana abalashwe ekhaya ngokuvukela amapipi abalashwe ekhaya ngayo yonke into nala kulo sikhuluma ngayo njengamanje nginabo abantu abawofakazi nesingabafonela nje just ukubuza nje mhlawumbe ababili abathathu noma oyedwa ngokuncane besikhathi sibanaso ohlelweni esingamfonela nje simbuze ukuthi akanazo ingane akanawo amawele futhi singafoneli lo noqhwasho nengane eyodwa cha sifonele oyedwa mhlawumbe onamawele ngoba phela babakhona ababongayo ababuya ekhaya bezobonga abanye babuya nezimbuzi abanye babuya nento eziningi ehlukahlukene ukuzobonga ukuthi cha ukuthi bengicelile sesengikutholile sinabe singabafonela noma sinaye esingamfonela kukuwena ukuthi wena ufuna sifonele onoqhwasho noma banezingane eziningi kukuwena I know noma imubi mongena inkinga unganginika inamba yakhe mina ngimfonele ubani awudlalisa ngifuna labantu ababukayo babone ukuthi lento ishoyo ikhona futhi bakhona ofaka angithi usefaka ngiyazizulu ungangilahli angithi kushoyo ukuthi bakhona ofakazi akidothe ifoni ngibheke mhlambe oyedwa esingamthinta okay asikathinti kulabo abala eThekwini mhlamba ke sifune ebantwini abakude kuMaritzburg kuMpumalanga koNewcastle kophi angifuni umuntu oleThekwini ngizobe ngathi mhlambe abantu abangani bami mina ngisebenzi kanjalo angisona ngisho nanescam shembe ngayini nje nyazi lwezulu ukuhlaza ebantwini ukuthi leli Nazareth nangu engizomthinta okay ngicela uyithathe inamba yakhe na okay uthi ngimthinte uneyingane lo lo unamawele phela uma ubafuna bebaningi cha ngisho ukuthi unamawele awathola lekhaya ya lo wayithola isandla sami lesi into esibanga nayo yodwa ingane wayiqhambela yena igama ingane zasekhaya iqanjwa yimini igama hayi sound check right okay Molo bhuti kunjani? Ngiyaphila ukhuluma noLungelo Nzimande ngila eMpumalanga. Yebo bhuti. Uyaphila kodwa baba? Ngiyathokoza baba njani? Hayi siphila kakhulu mfethu. Ngingene ku Facebook la nginenkinga kahle kahle yokungabathuli kahle abantwana. Ngingumuntu wesilisa nje osekhulile impela ngoba ngina 34 kulonyaka. Ngingena la ku Facebook ngiyachecka abantu ngiyabona engathi ukuthi kuthiwa nawe ubunenkinga kanjalo. Yebo ngangabhekana impela nenkinga enjalo ngake sekuyihistory kodwa ngangabhekana nenkinga enjalo. Wasizakala laphi mntaka baba ngoba phela manje angithandi mfethu umama uyaya kodokotela yonke into right ngibhizi ngilo ngithi ngishaya iqanda kwenzeki mhlambe abantu besizulu mfethu ibona abangangilekelela manje. Mfethu ukuthi abantu bephela kwesikhathi samanje sekuyenzeka ukuthi ukholelwe noma ukuthemba umuntu omelaphi kodwa mina khona umuntu mfethu nami engezwa ngaye nami ngaya ngimdawu phela ngingabazi hayi kodwa ke wangithuba wrong lokusengane ngingaba so mengabe umngabaza wathola izingane noma unayo ingane njengamanje noma umama ukhulelwe. Ihistory yami ithi ngingade ngina ingane endala emva kwalokho ke ngathi bathathe ngiyayifuna ingane yangangayithola ngahamba phethu ayingaze ngamfihlane ngizama manje ukubona ukuthi mhlawumbe khona amapayipi avalekile noma kwenzekani mina kwasho le ngane le ngiyitholile yakhula yazaba no 13 years 15 years namhlanje yabo isino 19 years manje yabo kodwa base ngokuthi fanele ngabe siziyalana le ngane ayilutho ngaze ngabona omunye mfowethu ekuthiwa ubaba uGumede oseThekwini nakhona ngimbona kulo mfowethu osedumile manje lo kuthiwa uTexa lo abi kwezokuxhumana. Okay. Ngambona kuyena naye ngambuza kahle webaba lo baba nawe uyasebenza njengoba sisikemo kangaka isikemo seziningi kangaka wathi akafuni ukumrecommenda kodwa ke ngisebenzisa into yakhe noma yiphi ke ngibona ukuthi ngizokwazi ukusizakala
hayi ngathi ngithi ake ngoba inamba zakho oyishadile oyifake i-pamphlet yakhe base ngivele bashayela ngathola ukuthi bakhona naseThekwini e-workshop ngathi I know ngiyayazi i-workshop iseduzane ngizovele ngiye khona ngahle ngiqonga isipili bathi ngangabazi ngihambe nawe umama noma ngihambe ngedwa ngathi awuthi ngiqale ngihambe ngedwa qala ngibona ngoba hayi awuthi ngithathe umama ubone uzobona phela mhlawumbe sizakaleni ngahamba naye-ke leyo wesifazane masifika lapha e-workshop awunazi lezi iy'nsiza naye namakhamba akubagumenti wabekile naney'nsiza cha iy'nsiza zangiphatha kahle ngiyemukelani impela nje kamnandi kahle ala phansi nazo chazela impela kanti hayi mfowethu ngusibani ngumlamuli mina wami bathi isibongo awu uyawusiza ngani baba engathi ngiyichaza indaba lami yabo mfowethu lana nginenkinga la sengingizamile umama sefana nokuthi manje sekubhodla lona manje-ke asakhiphi lutho futhi bakuphela kuyasebenza lona kodwa sekufanele ngikhiphe abantwana phela ayakwenzeki lutho bathi awubala lona bathi nazi imbiza abanginikeza zona imbiza yokukhuzane yokuvula amapayipi yokuthi kwakheke kwakho kwenzeka abantwana leyambiza engayithatha ngizothi iyabakha abantwana kodwa ivula amapayipi ngoba phela uma ukhonze ukuba ama-nucleus 1 2 3 ithi ukukulalula mbijana yona kodwa-ke iyahamba phela yona kodwa ayikwenzi lokho kukhona okwenza lokho ngase ngithatha yona le mbiza le engangizoyiphuza lapha xa ungathatha amabhodlela amabili amase ungathatha ngewala phela wenzela ukuthi ngisizakale impela kule nto engiyifunayo ngathatha amabhodlela amabili wakhokha yena umama ngaswathi ikhadi impela lapha wasemva kwalokho ngase ngithatha nenye le thukobe ifebe ngathoda phela mama angikubizwe ngokuthi wisifebe sengenzela ukuthi ngithathe kube khona engicosha ku-AX angathatha ngithatha amabhodlela amabili kuphela abe khona nokunye engikuthathayo ngayokuthatha nogobe ifebe hhayi-ke ngahamba-ke ngawenza ugobe ifebe ngendlela engiwenza ngayo-ke phela ngendlela engiyalelwe ngase ngiwenza ngasese ekhoneni ngithola umama angaza acwaninga into zamadoda kakhulu ngathi kodwa le mbiza ngangiyiphuza phambi kwakhe ngifuna kuyangikhumbuza hayi bo wemthiya sesiqeda ukudla ntambama ngangivuka ngayo sisale ngayo angivuka ngayo ngilale ngayikhupha kusena ntambama njengemsebenzini emva kwalokho mfethu angithunzi ukuqamba amanga awuthambe ngithi kwaphela inyanga eyodwa wathi umama hayi sekhulele kodwa akazizwa kahle ngathi kodwa akazizwa kahle athi hawu laba balula be-workshop udume ngekafele emntwini manje bangabhobhisi udume ngekafele emntwini ebhalisi lapho kwe-workshop ukuthi uyatholakala nasekule zokuxhumana abafuthi banesineke sazo hawu kodwa usekhulele awu ukhulelwe hawu ake sihambe siyocheck-a ngafuna ukugculiseka phela nami dayibo ngenzekani kube phela selisenithi kodwa hayi sekhulele sahamba sayocheck-a lapha hawu kwathi hali phakathi impela ugolkipa uphambane nalo yalikhala ngala emva kwabo no mfowethu bengifuna nje ukucheck-a kahle kahle la ukhuluma noMatifana lo wethula uhlelo la ku-YouTube nginaye ufele emntwini njengamanje ubeqeda ukusho ukuthi abantu uyabalekelele endaweni eningi ezihlukahlukene inamba yakho nje ngiyithatha kuyena sengithi angizwe sithi ukumhleba cause manje ngifuna ukuthola ubufakazi khona bezothi nalabantu ababukayo la babone ukuthi into ekhona lesikhuluma ngayo kungabe ngazi ukuthi mhlambe uyakhuluma nje ngoba nakhona ngiyamzuma ubengalindele ukuthi ngizovele ngithi akayilethe ngempela inami hayi umntwana lapho nje yabo kulowo muzi loyo wakhomela nethi baba ngikhuluma nje namhlanje amawele lawe ngawashaya unamawele waqhasha amawele ngingasakholelwa ukuthi kuzoqhasha umuntu mina ngithi umuntu oyi-1 phela yabo njengehlala yenza umuntu mase ukhulelwa hawu vele ingane yona hawu dokotela methi hayi kubili so mengabe wabona amawele njengamanje ekhona wawaqamba wena noma aqanjwe akhona kafele emntwini phela kufanele ngizwe naleyo ndaba leyo ngabe uyabona ngendlela yokumangala nendlela yokuthuka nendlela yokujabula kodwa kuthiwa sakujabula
udokotela wathi ingane abantu bafanele bakhiphe isitifiketi bavele kwesigaba lethi ungcebo nongcebo kwavele bahlala umakamo kwakufana intombazana ijede ehlukene. Wow, ungcebo nobani? Ungcebo nongcebo. Hayi no, baba ngiyabonga kakhulu. Nginaye la ubaba. Ngase ngibuya ke kuyeni babufile emntwini. Ngabuya ngenza kulawo ngangamfike bashok ngalolanga ngithi indoda imataka. Ngafika impizwa zakhe lapha ngathi ngitshe doy madoda na indaba la kodwa ngizomtshela nawe ubaba la ukucingweni lakhe. Ngamtshela hayi bafowethu yakhala. Impizwa nje zonke ngayirecommend ukuthi ngaxhumana nale ndoda. Hayi no. Leyo baba comment gabi yasiza kodwa ngifuna ukuhamba ma. Hayi no, uqedile mntaka baba, bengifuna ukuthola lokho nje kuphela. Ayikho into eningade ngiyifuna kuwena. Mina ngibambe ngani ningibone face to face nginitshelele indaba, ningibambe nginitshelele indaba ningibone ube ngiphethe isitile ku induku ngabe nje ngigiya phambi kwakhe ngoba imisebenzi yakhe izindoda lamuntu lo. Hayi sizokubiza baba, noma inini sizokubiza Afike nazo ingane. Semarisbek njengamanje. Hayi no, sizokubiza kakhulu baba, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe. Angiphakamisa izandla ngayena uqabasha. Amen. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Hayi noma ngikuzumile kodwa Ngcono. Ngcono uyabona iPirates inzini. Yawashaya u2 elandelana kanye. Hayi kwakuphoqa bese hlale kakhulu. Hayi bese hlale kakhulu. Yabona nanokuthi umuntu ma esehambe kakhulu ehambe efuna engatholi. La athola khona naye akakholo. So kwaba ikona ukuthi mina ngangazi ukuthi uzothola. Nanokuthi abantu abaningi banayo lenkolelo ukuthi umuntu umbuke ebusweni noma umcabangele ukuthi lo ayiloko akakwenzi. Mina ke ekhaya nanoma ngabe yini engithi ngiyayenza noma ungangibuka noma ngicabangele kanjani ngiyayenza. Namhlanje ngisaphinda ngomunye wabalaphi bendabuko abangagadwa abangasoze futhi bagadwa ngokwesizathu ukuthi iqiniso kumuntu ngiyalenza. Ingakho mina ngiya kuba abantu abanye beze kumina. Njena manje nje mangakho ama-calls asengenile abantu abangifuna ekhaya. Ngihambisa isipho engisiphiwe abanye ababongayo eGoli selapha enqoleni emotweni ngihambisa sona emakhaya. Ufuna abanye abasekhaya balethe izipho futhi. So uyabona manje ngumuntu ogcina ngingasalaphi sengibongwa sengiyabonga manje futhi sengiyavuna engangade ngikutshalele. Engingakusho ke bafowethu ingane ekhaya ziyatholakala. Engingakusho abafowethu abagade bangahambe bexhawula bedla bekhuluma bethemba nanoma ngabe ubani ikakhulukazi othandweni nasemjolweni. Even amashidi ofika kuwo ukubuka mfana mawufika wena intombazane washintsha ukhipha la waphethe esikhwameni undlale wona ngoba akubona bonke abafana abathandwa amantombazane ngoba bebathanda. Abanye babathandela izinto abanazo. Kunomfana nje umbona nawe ngakini lo ngaza aqonye kodwa ngoba unemali uyaqonda. So itopic yethu ke namhlanje bekade ithi indlwabe ikhona yini. Ikhona indlwabe, imoya yendlwabe emibi, ubuthakathi endlwabeni buningi. Esibili wangibuza ukuthi abantwana bakhona yini? Yebo bakhona. Okugcina ke bafowethu mina ngumthokozisi wakwaGumede odume ngelikafela emntwini. Ngilaphela ekhaya kwaMashu, ngilaphela eworkshop edrobheni. Ebese emakhaya eHarding kwakhiwa isibhedlela la nizothi manifika khona nisuka kude nilale kuphele lo 3 days 5 days 10 days mase uzizwa ukuthi usuyaphila usu right ubade uzokulashwa bese ubuyele emuva. ngoDisemba Matifana ngizokucela nawo bekhona siyozivula isibhedlela. Nabo bonke sizobamema nje noma mani ngivumela siyolwenza uhlelo sibamema abantu beze ekhaya behambe beyolashwa. Kuyothi kuvulwa namhlanje futhi kuyalashwa. Mhlambe futhi kuyobe kumahala ushembe mayithandile noma ithonga lami uma ngabe lithandile. Angithi inkosi kayithela umusa unyazi kalithela umusa. Mina ngokwami okwanamhlanje sengiqedile sengasala kuwena makusakhona ufuna ukukubuza. Hayi no. Ngicathi sikukhavile konke kade kumele sikwenze namhlanje. Ubuzwile ufakazi, uzwile ukuthi indlwabu iyingozi. Yeke lo nto leyo. Yekela nje indlwabu ke manje. Uzwile ubungozi bayo, ubonile futhi nanokuthi iyalimaza somewhere somehow. So ngokuthi ufuna ukuxhumana nobaba uFele Mtweni, ama details akhe siwafaka la ngezasi. Mengabubukela le episode le noma lolu hlelo uzokwazi ukuthi uwathole, umlandele, umfonele. Mhlambe ngelinye ilanga kuyobe kunguwe ofika nobufakazi bakho bokuthi yazi ngambona lo baba kuMatifana, then mase ngambiza wangisiza ngokuthi nokuthi. Uyabo kubongwa izingane, kubongwa imizi, kubongwa izinto eziningi. Abanye babonga ukuthi amatetolozi abayavuka manje. Abanye
umbuzo mhlambe engingakubuza wona manje because ngikubuza lo mbuzo because ngiye ngayithola i-call izolo ebuza wona. Yeah. Ubaba uFele Emntwini uyalivusa netotolozi. I mean uyalikhulisa netotolozi. Ayi sebengihluphe kakhulu. Bafowethu ipipi alikhuliswa nama ngilikhulisi. Mina bengikwenza ngakuyeka ukulula. Ngiliyekiswe yini abantu bafowethu ngathi. Abahlala namaphepha abo. Awukutshela intombi yakho ayihambi yonciphisa imbobo. Kungabe ukhulisa wena uzulukhulisela inenkinga yani ngoba lo umqala imbobo ivalekile yavuleka njoba isingako ivulo wena unohlangana abantu besifazane ikakhulukazi laba banganganathi kushone ezana abanciphisa izimbobo zingaphezulu kwethu zingaphezulu kokwenza angihlambalazi angisho kabi akulicala lethu ukuthi nine imbobo ezinkulu icala lenu ekufanele niyiclean niyilungise okwethu amaphipha ethu sazala nawe ngaka awakazi abe nenkinga inini enenkinga nciphisana izimbobo zingaphezulu kokwenza uma ngabe ipipi usilikhulisile ama-muscle noma ama-tissue lawa lifter ipipi ukuthi liphakame lawo mamasela awukwazi ukuwakhulisa liba isibhombolozi nje esikhulile esibheke phansi maso no 50 60 years uma ngabe usumdala ucansi uthanda kakhulu isizovuka manje ikhombe phansi aphinda akutshele yena umuntu esifazana ukuthi liwubhanana manje nje ayokutshela liwubhanana ngoba bathi uthi ukhulisela yena sekukusiza apha kusakusiza indawo usuyamlimaza kubeni uthi asingabathinti okubi nokuhle kumele sikusho kubo bodadewethu nesihle nciphisana zingaphezulu kwethu imbobo zenu akuthina esazenza zaba ngako hayi kabi ushemba kabe nani unyaza lube nani alunibuke lolunithande ngelinye ilanga nani nibuye nizobonga uFele Emntwini lo inamba zethu siyatholakala kuzona so ushemba kathela umusa unyazi lonibuke lunithande ngiyabonga nakulabo ababonga abafowethu imiphumela ngiyayibona nami futhi okuhle ngiyabonga. I know siyabonga kakhulu kuba uFele Emntwini kade nathi namhlanje sikhuluma ke indaba ethinta indlwabu ukuzala kanjalo ke nanokuthi itotolozi alikhuliswa bafethu size wakho lo wawuphiwa uNkulunkulu une reason size doesn't matter basho njalo abanye iperformance ebalekile so okunye nokunye because niyawakhulisa amatotolozi abe nezinkinga emva kwalokho siyabonga kakhulu ukubukela kwakho ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho Umjolo Show ama numbers kaFele Emntwini nanokuthi utholakala kanjani siwabhala la ngezansi sibonga kakhulu ukubukela kwakho.